Phakela umthakathi wesinye isikhathi ubuyakhuluma kube ngathi udakiwe. Ngiyamangala ngoba akaphuza akabhemi. Kanti udakwa yini uphakela umthakathi ngoba zikhona nje izinkulumo zakhe ukuthi mawuyilalela uzokuthi udakiweke namhlanje uphakela umthakathi uphuzile. Awungitshele phakela umthakathi mawuthi wena you will create 1 million job as ubani. Wena uthi uzo create imisebenzi e1 million in 6 months time towards the end of this year. Uzo create imisebenzi e1 million njengobani? Ubani wena? Ubani mfoka ndabandaba? Ubani phakela umthakathi ngoba wena umfana nje wakwaNongoma ongelutho nje emphakathini ngaphandle kokuba insizwa emobilizer ezinye insizwa ukuthi kuphushwe lento yobunsizwa kuphela nje. You are nothing engakwazi ukuthi icreate amathuba omsebenzi ngoba nawe usadinga umsebenzi kwayiwena. Kwayiwena udinga umsebenzi ukuthi uyosebenza phakela umthakathi. Sometimes wena phakela umthakathi ikhona lento ekudakayo. Angazi ukuthi yini lento ekudakayo. Kodwa wena ikhona into othi mawuyidlile udakwe. Uyabo? Ukhuluma lapha yana uthi wena uzohambela amazwe ase-Africa, amazwe alamakwerekwere esiwaxoshayo la eSouth Africa. Uthi wena uzowalandela emazweni awo uyozama ukwamobilizer masimba manje la uphakela umthakathi. Wena phela umthakathi uyayibhema insangu wena emakhoneni nje ngiyakusola la ngasensangwini ngoba zikhona izinkulumo zakho oyayuthi mawuyikhuluma kuzwakale ongathi kune element yensangu. Uyabo? Uzwakale ukuthi engathi kubhemileke namhlanje. Even ngisho lapha mawuhola insizwa kuyabonakala nje amanye ama actions anenswebu nje yensangu. Ubone ukuthi sekunomtsangu ke lobo sekunogufi ubhemile manje. Uyabona sekwenza kanje kubheme ngempela futhi kubheme le yamahashi. Uyabo? Ngiyakhuza ke mfoka ndabandaba njengengqwele yakho ukuthi yehlisa baba. Yehlisa remain nje kwi-level yakho, uremain kwi-position yakho, yeka ukuphapha, yeka uku-exaggerate, yeka ukukhuluma kakhulu kuze kweqe. Kade ayiwenganza ukuthi ngiyathemba ezwele video yakhe insizwa Max Makhanya ekhuluma kabanzi mo double tinned insizwa enye eholy Martian mashu baba uphakela umthakathi mfoka ndabandaba ukuthi ke uthothi kuphela inyanga ezu6 uzobe sevula amathuba omsebenzi laphana ke laphana a1 million wenganza ukuthi angazi ke ukuthi uMax Makhanya uyihlazeka kanjalo lento ukuthi ubani uphakela umthakathi esengavula amathuba 1 million. Kodwa ke ngokwami ukucabanga bengicabanga ukuthi ke mhlambe kumayelana nokuthi ke bangaba abantu bokufika babambe imisebenzi lapha bangana amaphepha kuleli baphuma kule misebenzi abakuyona kuzovuleka izikhala kubantu obakuleli abazovala izikhala azabantu bokufika mhlambe ikhala ezu1 million. Angazi noma mhlambe ke ihlazeka ngendlela okuyiyona eyona noma mhlambe nami ngizikhulumela kwami owengaza kwethu nami ngikhuluma ngathi ke ngibuye ngishaya ngazi ngaza kwethu noma kunjalo. Kodwa mhlambe ke uthina kwakho ukuphawula lathi video abeku Makhanya usizwile uthina kwakho ukuphawula hlala comment section bengizwe uthi lithini olwakho ongalolu daba. Mina ngilasponsor ngiphuma nje na ngiyabuya nezilandela lakho ku video landela lakho isiphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda khona.